ibare ihambe iphindele laphaya komancwane. Afike-ke ngale enza ukudla isinkwa. Lapho khona nomngani kaHlengizwe bawu-2 manje ngangixoxa ukuthi hayibo lo wafakela idliso umuntu kube kukhona i-guest bezodla bowu-2. I-risk nje leyo nto leyo. But if history repeats itself, phinde iplate idliwe umuntu o-wrong. Kodwa-ke hhayi kungenzeki-ke, kodwa nangempela uHlengizwe wanikeza lo mngani wakhe isinkwa. Abona uMancwane ukuthi hayibo nali idliso selizowela, not uMancwane, uLindiwe abona ukuthi hayibo nali idliso selizowela ezandleni ezi-wrong. Kodwa nenze nje. Ngicela nalesi service azi inhliziyo yami inyama kanjani kulezi zinsuku. Ngaze kusha abantu, ngaze sishe, sibiliswe siphila ngenxa yedliso nje yo. Kuthiwa nje saze sasha ngathi kwakushiwo lento le.